Angibonge baphathi bohlelo ithuba eningipha lona iArchbishop nabo bonke abakhulu abasiphetheyo kwezenkolo abefundisi egabeni ehlukahlukene bondaba ezitha amakhosi akithi nabo bonke abakhona kule nkonzo ngibongele nje bandla ithuba lokuthi nami ngibe khona kule nkonzo namhlanje. Okwami akukukhulu kuncane kakhulu ngoba masize esontweni sisuke sizolalela intshumayelo yabaholi bethu kwezenkolo. Uma ke singasho okuningi thina singakwazi nokushumayela singaze konakale imessage enhle ethunyelwa kuNkulunkulu isuka la kuleli sonto. Okwami nje ukubonga into enhle engiyibonayo into engicabanga ukuthi iningi lethu liyayifisa ukuthi yenzeke. Kumnandi kabi ukubona indle emnyama ihlangene. Kumnandi kabi ukubona indle emnyama indawonye. Kumnandi kabi ukubona amabandla ngamabandla ahlukahlukene endawonye. Esihola thina esilindele kubona ukuthi bona bazosivulela indlela yokuyofika kumdali wethu. Kumnandi kabi ukubona sihlangene ngaphansi kwesimemo sabefundisi kukhona amakhosi ondaba ezitha lokhu kungikhumbuza ogogogo nokhokho nobabamkhulu ngenkathi bethatha isinqumo sokuthi indlu emnyama ilwele ukuzikhulula emaketangeni esasiboshwe ngawo abelungu. Bathi abaholi bethu bangaleso sikhathi abelungu wekade belwa impi leyo kuthiwa impi yamabhunu namangisi. Yathi sebehlangene ngicabanga ukuthi kwakungekude mhlawumbe kunale ndawo engikuyo lapho yayihlangene khona bexoxa uxolo. Bevumelana ukuthi noma bebexabene kodwa abahlangane babumbane ukucindezela umuntu omnyama. Ngoba bethi uma sekukhona iUnion of South Africa uma kuyovotwa ngoba abaningi bona kufanele baphathe uhulumeni bethi ngeke kulunge ukuthi sibavumele abantu abamnyama ngoba baningi kakhulu bazowina njalo nje ebese beyasiphatha thina belungu ebese beshintsha nemithetho benze konke.
ngakho ke asingabanikezi ilungelo lokuvota. Kufanele sibatshene nje ukuthi bangakhathazeki ngoba sebengaphansi kombuso omkhulu kakhulu ophethwe inkosazana yabelungu amangisi, bavikelekile. Thina yithe sophatha izwe. Leso sinqumo sabo sakhipha amakhosi ekubeni baphatha izwe, amakhosi ethu. Sathi sekuzophatha uhulumeni. Uhulumeni wabelungu, amabhunu namangisi yibo abazobe bephikisana noma beqophisana okhethweni. Thina ngeke sisaphinde siliphathiswe. Ngijabula kabi uma thina ndlu emnyama sibuke emuva lapho esisuka khona, nokuthi sifike kanjani lapho esikhona manje, nokuthi ke kufanele senzeni ngezwe lethu na. Kulapho ke okwathiwa amakhosi azoba ngaphansi komantshi. Inkosi yobiphethe endaweni ethile nenye bayobe bephethwe umantshi. Umantshi isebenzi nje sifunda umthetho kuphela, esukwazi ukuthetha amacala. Ayikho enye into enkulu ngaphezulu kwamanje ngaphandle kwalokho. Amakhosi akithi kanye namakhosi ayiphethe amakhosi, izilo zenziwa zaba yizeleze. Ngisho izilo uqobo kwakufanele ukuthi ziye kumantshi ziyobika noma ziyonikeza imbono noma icelo noma yini. Kulapho ke okwaqedwa isithunzi khona namandla umuntu omnyama. Bekubona lokho abadala bashaya umkhosi bathi nampa belungise behlangene ngathi, asihlanganeni ndlu emnyama silwele izwe lethu. Bathatha isinqumo esikhulu sokuthi akuyoba khona inhlangano enkulu eBloemfontein lapho khona bayodingada lolu daba, bayoxoxa khona lolu daba. Kulapho ke abantu masebexoxa kungebona abalapha eSouth Africa kuphela, ngoba ngaleso sikhathi sasazi ukuthi sisenkingeni efanayo namazwe sakhelene nawo, iLesotho, iSwaziland kanye neBotswana. Babe khona nabo kuleyo ngqungquthela, kwakuyingqungquthela eyayingakazi bekhona kuleli lakithi. Kulapho ke abathi masebexoxile bathatha isinqumo sokuthi akwakhiwe umbutho wesizwe ozohlanganisa usenze sibumbane sibe united thina ndlu emnyama sonke silwele inkululeko yethu, sithathe izwe lethu belungwini. Kodwa ngoba babe hlakaniphile bakwazi ukuhlukanisa into eyayifanele ukuthi ihlukaniswe, bathi
abanikazi bezwe amakhosi iwona azoba abaholi abakhulu okuzobe kubikwa kubo nokuzothathwa kubo imiyalelo nakho konke base bakhelwa indlu yabo ngokuhlonishwa kwakuthiwa indlu ephakeme ngaphezulu kwenye lapha amakhosi ayihlala khona kwathiwa laba bangazombangazwa ama-politicians azoba indlu yesibili ngaphansi baripota emakhosini ngoba amakhosi iwona aphethizwe ngayo yonke indlela kwaba ukuqala komzabalazo okuthathe iminyaka eminingi kwafa abantu abaningi kwaboshwa abantu abaningi silwele inkululeko kodwa sasizimisela ukuthi noma singafa solukhulula izwe lakithi noma singahlala emajele iminyaka ngeminyaka kodwa siyolukhulula izwe lakithi abanye bahlala emajele iminyaka eminingi abaholi bakakhongolose kakhulu bahlala emajele iminyaka engama-25 oyedwa wabo ama-26 Mandela ngoba wayengene ngaphambi kwabo laba banye angaze ngibone impi yathatha isikhathi eside kangaka ezweni yala kuphela nabantu abahlala ejele isikhathi eside kangaka sithi silwela inkululeko enye izinto ke isinqumo abasithatha sibalulekile ukuthi bathi hlanganani ndle emnyama let us unite and fight for our freedom nalaba babefa nababeboshwa babefela thina babeboshelwa thina ungaleso sikhathi sokulela inkululeko lapho khona izinto eziningi ezaqhamuka kodwa ekugcineni ngoba sasilwela ilungelo lethu baze bavuma ukuthi ayipheli impi akukhulunywe esikhundleni sokuba kwakufanele bathi nje impi ayiphele thathani izwe lenu abakushongo lokho bathi ake kuxoxe madoda kwayiwa ke emaxoxweni ama-negotiations abanye bethu ke baye benza iphutha bacabanga ukuthi ukuxoxa uma kade kuliwa njengoba kuliwa nje silwela inkululeko kwase kuyinkululeko ephelele leyo ukuxoxa kusuke kuqeda impi kuze kuhlale kahle kube khona ukuthula kuvunyelwane ukuthi nakho okunje kuvunyelwane la kuphikiswane la kuze kuvunyelwane ayisho ukuthi uma kunegotiatewa sesithola inkululeko epheleleyo akuyisho lonto ngoba ama-negotiations kusuke kukhuluma abantu ekade bengezwani omunye ebeka lo mbono omunye uphikisa omunye abeke lo mbono abanye baye bathi uma kuxoxwa lapho kusuke kwenziwa lento okuthiwa give and take
nawe thatha okuvumayo uthumele nawe ukuthi nomna ngokunika lokhu wena uthathe lokhu. Ungeke lokhu kubizwa ukuthi sekuyinkululeko ephelele. Mhlawumbe iphutha leli salenza ngoba sasingebona okhokho bethu. Ukusho ukuthi step 1 lo wenkululeko. Kusafanele siqedele konke. Ngokomthetho kwakufanele ukuthi kuma sesise parliament mhlambe isigaba sokuqala sesiphelile. Ebese sihlala phansi ke manje sicubungule lezi zinto okufanele ukuthi sithi sobe sikhululekile ukuze siyithole. Angazi ke kwenze njani ngoba savele sahlala nje kanti konke sekulungile. Saze sakhuluma izinto mhlawumbe kongafanele ukuthi sizisho. Enye imqulu eyenziwa yokuphatha izwe umqulu okuthiwa umthetho sisekelo iconstitution. Angazi ukuthi kwasekutheni sonke siyincoma ngendlela eyisimanga. Size sithi this is one of the best constitution in the world, number 1. Angazi ukuthi sasiluthwe yini sisho njalo. Ngoba akunjalo. Ngenkathi ngisebenzisa amandla ami nje ngedwa nje ngingasebenzisa amandla umthetho othi whatever. Ngicelwa amajaji lawo kuthiwa amajaji abhekene nomthetho sisekelo. Ethatha ilungelo lami ethi ngoba ngithe ngiyala ukuya enkantolo uma abameli bethatha amandla ami ngoba banawo lo amandla ukuthatha amandla ami. Bathukuthela baganunu wabo. Bathi siyamgweba lo. Ishumi lenyanga nenyanga ezinhlanu. Ngahamba impela ngoba ngiphoqa futhi ngavikela abantu ababezofa ngelanga befuna ukungilanda ngodli emzini kaBaba. Ezweni lase South Africa elinconywa ukuthi no constitution number 1 likhululekile edlula amazwe amaningi. Kwathi uma isifika kimi lento ngaboshwa ngawuhlala ejele engazange ngithethiswe ngisho nicala kungekho ngisho into nje ethi leli cala lathethwa ngalelanga. Amajaji athi hamba uyongena ejele. Ngahamba impela ngoba kwase kufanele ngivikele abantu ababezofa ngamzukwane ngilandwa. Uma uqhathanisa umbuso weapartheid abangibopha ngoba ngilela inkululeko mhlambe babe nesizathu kodwa ngangiphikisana nesizathu sabo ngoba ngangilwela ilungelo lami lokuthi ngikhululeke. Kunento eyayicacile nje ewumehluko nesiphikisana ngayo. Ngangingazi ukuthi kwidemocracy enconywa lonke ilizwe ngiyoke ngiyejele ngenacala ngihlala impela ejele. Lokho ngikusho ngoba kufanele basazi ukuthi ukunegotiate ukukhuleka kwethu kwangesona istop sokugcina. Kodwa salutheka sacabanga ukuthi hayi konke sekulungile. Kodwa lesenzo nje ngikhuluma ngaso ngiyeke eziningi siyakubonisa ukuthi sasingakafika ekugcineni. Kwakusafanele ukuthi sidonse futhi siyofika ekugcineni impela ngci la ungaseze ukuboshwa khona umuntu ngoba umnyama ngoba akekho umlungu sekuwafakwe ejele engenacala.
umuntu omnyama kuphela sekwenziwe lokho kuye. Singasho kanjani ukuthi sikhulekile ngokugcwele? Sezingase sidlulwe okhokho abakhi ANC bakha izinto ezibalekile. Yini sihlulekile thina ke besupport ANC ukuyiqhubha izifike lapha egcineni? Yini sathi the constitution is number 1? Kodwa ingazange ihlaziye iqede ukungabaza ngomthetho okwi constitution, the Land Act. Sasisho kanjani ukuthi sikhulekile umhlaba wethu singawuphethe uphethwe abantu bokufika la? Sahlala nje impela sancoma ukuthi hayi yinhle. Ngenkathi ngithema judge ngize enkantolo ezane nikwenzayo. Ngoba ngajoyina inkululeko mina ngithi ngiyolwa ngife, namanje ngisangalwa ngife. Ngathi angikwazi ukuthi ngoba ijaji lithi wozala ngizoya ngoba kuyijaji libe lenza into wrong. Kwafika ezakithi impela sasilwa nazo zongibuza ukuthi hawu mase kuwena uphula umthetho bazothina abantu bazowuphula nabanye abantu. Ngabuza mina ukuthi ake sikhulume nje ngomhlaba. Usabuya yena umhlaba wakithi njengoba lithi kufanele sihloniphe le constitution. Iyona into eyenza ukuthi bahlehle bonke abaphindanga bangibuza ngoba ngangikhuluma nje iqinisele emsulwa. Ngingasho izinto eziningi, ngingabuzanga ukuthi yini amakhosi akithi engenazwi ekuphathweni kwezwe lawo na. Siphathwa uhulumeni. Noma ungaya kuleli izwe kuthiwa ilona elikhulu kakhulu okuthiwa England. Izwe lakhona liphethwe inkosi yakhona. Noma ngabe iumama yaliphatha. Uhulumeni uma ufika eNgilandi utshenwa kahle ukuthi uhulumeni wenkosi. Inkosi ibika, uhulumeni ubika enkosini. O prime minister nje bazazi nje baguqa phansi kwenkosi. Yini kithina kungenzeki lokho? Sinawo amakhosi akithi asuswe na. Ilento kokungizwa ngithi ngijabula kabi ukuthi sihlangene sonke la abefundisi bethu namakhosi ethu neyifundiswa. Noma namhlanje ngokwami ke kodwa sekubheda kwami lokho. Ngathi fanisi ifundiswa leziya nezikhona manje. Ngoba lezi ezikhona manje izona ezisicindezela nabelungu. Ifundiswa ezikhona namhlanje. Yini ke singajabuli uma sihlangene kanje? Ingakho ngithi ngijabula kabi ngoba kuyasho ukuthi indle emnyama isifike esigabeni sokuthi hlangana ndle emnyama ubuyise izwe lakho ebalungwini. Akukho okumnandi okudlula lokho. Ngiye ngithi uma ngibona sihlangene kanje ngithi sekungcono noma ngahamba namhlanje sengafika nereport engcono le phezulu. Ngiqale kwabakithi abaphansi ngibike. Ngidlule ngazi noma sihlukene nezindlu. Ngiye kwindodana kaNkulunkulu ngibike. Uma bethi ngingadlula ngeke ngifike kuye ngojabula. Ke ngiyobika nami nje kugcineni ngithi awu waze wasisiza. Wasinika amandla saphuma emaketangweni. Ngifuna ukunibonga abantu bakwethu. Ngifuna umoya
ukuthi sizwane uqine ngaphezulu kwazo zonke ikhathi ezake zabakhona. Asukwazi ukuhlupheka kanje thina abanikazi bezwe kuthi abafowethu nodadewethu bokufika kade ke uBishop esichazela ukuthi hayi sinto eyodwa wena nabo kwaphambuka ibala kodwa yithi futhi sibadala ngokuzalwa yithi esakhiwa samnyama ngiyacela ukuthi bandlala kwethu sonke esitshena umzomnyama ukuthi ekhathini zokuphila kuba khona isikhathi lesokuyokuthiwa umnqamula juqu kasuthu umnqamula juqu king khawula ha nizwile bangisizile uBishop ngoba uma singayeka ukuwina lolu khethe siya kulo manje kobe mhlawumbe ngeke siphinde siluwini uma singahluleka manje uma ngibuka ngilalele sengathi yonke indle emnyama iyavumelana abangavumi obazi ukuthi abafani nathi ngqo either bayizithunywa zezitha zethu noma besaba izitha zethu ngoba vele izona ezibaphetheyo kodwa umuntu omnyama nje njengami nawe usejahile ngathi leli langa ngabe selikhona sonke kufanele singaphuthi ngalelo langa njengoba uBishop ebesho kufanele sithole lento okuthiwa i-2/3 majority i-2/3 majority ibaluleke ngento eyodwa ukuthi uma uwine kangako uba namandla amakhulu akekho umuntu ongakuphikisa entweni oyenzayo ngoba kufanele ukuthi sishintshe imithetho sishintshe konke nje sibe nenkululeko egcwele etheswi bengibuza abafowethu nodadewethu izolo ngithi lemthetho esiphetheyo sahlala nje nathi samnandi siyayisebenzisa nathi futhi lemthetho insika yayo ibizwa kuthiwa iRoman Dutch law so bengibuza ke ifundiswa eyifunda umthetho ukuthi sake yini thina saba ngamaRoman na noma sake saba ngamaDutch yini le ebangela ukuthi imitsika yemthetho yethu ibe iRoman Dutch law maqwetha yini ebangela lokho yini le ebangela lokho amaDutch namaRoma sihlangene ngani nawo thina sekuyinsika yemthetho yethu nje yini ungabi African law ziningi izinto okufanele basishintshe uyazi lemthetho bengixoxelwa enye insizwe engiyaziyo okuthangi ngomthetho wokuganiselana uthi kunenkinga ahlangabezene nayo ukuthi umthetho uthi wethu uma inkosi bondaba ezitha
ingatholanga ingane yomfana, ingane yentombazane inelungelo manje lokuthi ibe inkosi. Kuqhubela phambili ke lokhu kusho ukuthi siphathana ngokulingana nangakho konke. Uthi ke lo mmeli uma ingane yakho seyiganile igane esinye, let us say ugane kaMfukeni, uma esegane kaMfukeni ungowakamfukeni, usho njalo lo mmeli. Ngoba uyinkosi manje kufanele azale inkosi. Kusho ukuthi inkosi asezoyizala kanti yena bengokamkhizi usezela inkosi yakamfukeni. Kusho ukuthi ubukhosi sebuthathiwe ke manje kaMkhizi sobukamfukeni. iRoman Dutch law lesho njalo. Ubukhosi buyahamba bakini, uhamba noma nondodakazi wakho sebuye emzini. Ngathi mina kulo yabo yizo zonke zezinto lezo kufuneka ke sixoxe sinesikhathi kahle hle. Ngoba singathatha isinqumo kanti isinqumo sesozithatha sisibeke kwenye indawo. Angiyazi ke isolution yale. Ngoba ukhulume ngokuthi kunomama oyinkosi uganela. Uyazala ingane zala. Yena ungowala. Ingane yomfana sokufanele ukuthi ibe inkosi la. Shouldn't ubukhosi abusekho la. Angazi noma iqiniso yini. Kodwa nje I'm trying to say siyathanda uvuma izinto singayibokisisanga kahle hle thina. Ngoba sizenza ama-Dutch, sizenza ama-Roma. Ingakho ngiclear ukuthi once sathatha, one of the things okufanele siphuthume kuyo ukushintsha imithetho. Shintsha imithetho. Sibe nemithetho ezosizwela, sesizishintsha izinto ngokwethu kube yithi. Izophela lento ukuthatha kwegolide nesiliva lethu liweliswe lishoniswe phesheya. So ivala sithi nya. Abangenayo phesheya bazozoyithenga kuthina la. And uma siqeda nje ukuwina, kufuneka nizwe kahle baba. Bobaba bami. Ezinye imithetho yokuqala esoyishaya ukwakha izimboni la ezopholisha igolide nesiliva la eSouth Africa. Mningi ke sokwenza. Ngifuna nje ukunitshela ukuthi singasho ukuthi konke sekwalunga, akukalungi lutho. Sisekude kabe ugcineni ukuthi sithi hayi ke manje sikhululekile manje. Ngidrive ngingamiswa umuntu endleleni ngoba ngisona isigebengu. And bayadelela uma sebekumisa endleleni amaphoyisa. Uyabona nje ukuthi akukhona sithunzi. Kodwa akekho umlungu mabembuza ukuthi bathi sir, can I see your thing, sir? Ngikusendampana. Kimina mnumzana iphento. Uyabona lo mehluko nje. Kodwa izwe lethu leli. Uyabona ngazi ukuthi ngathini ngeke ngisebenzise elinye igama uma sihluleka manje. Ngifuna ukuthi ke isolution yezwe lethu manje ngoba leya eyakhiwa okhokho ihlulekile iANC. Bayishintshe endleleni akuseyona iANC manje. Lo uyaziyo. Enye le. Uma uthi uyakuyo manje noma ngabe uyocela noma ngabe wenzani uyabona ukukhuluma nabanye abantu ke la. Nabanye abantu nje abangenandaba nawe. Ingakho ufuna siyazi lento nakwabanye. Ingakho sithe njengoba sesina lo mbutho omusha ngicabanga ukuthi ubaba uyichaze kahle kakhulu intsha sha
Yingakho ke singakabi nayo okanye singakathatha abantu sithi akuyokhethwa osihlalo onobhala kwakho konke, ngoba abantu bonakele. Namhlanje awusabi ukhethwe ube umholi ngoba bekwazi ukuthi uqotho, uhloniphekile, uyakwazi ukusebenza. Sukhethwa ngoba unemali eningi, noma ngaba ukwazi ukuthi ungahola kanjani. Khona nje abahluleka ukuhola manje ngoba bayona ama-politician abazilutho, kodwa imali ingakho izwe linje. Lapha ke ku-MK sithe sizoba nama-structures a-interim, akekho permanent. Wonke umuntu ukhona nje la, siyamthuma ibayilokhu. Into esemqoka manje is to have amavoti awu 2/3 majority. That is our focus, all of us. Uma sesiwinile sisingale soqala phansi ke manje sakhe lento okuthiwa ama-structures. Ngiyazi abantu bathanda kabi apho ama-structure kulento yenu. Siwafuni, hayi manje siyeza isikhathi sawo. Okwamanje sibheke ukuwina ukhetho, sibuyise izwe lethu kuthina kuqala. Uma sesiye enkonfeni ukusukela kwi-national kuya phansi ebranchini, akekho umuntu esomkhethe singamazi kahle hle. Ngoba sikho leso sidingo nesingamazi ukuthi uyakwazi ukusebenza na. Kothi noma sekhethiwe ke kunikezwe abantu laba bakhona ukuthi ake nimchaze ukuthi nimthemba kangakanani lo esimkhetha manje. Bayikhulumela abantu basho ukuthi ayisiyamazi lo, uyahlonipha, ukhuthele, uyabahlonipha abantu, ukwazi ukubaphatha kahle abantu, angconywe inkomfa yonke. Hayi umuntu ofika ngoba ephethe imali ingala ngemva ekhukhwini sokuthiwa yimina kuMongameli. Angazi ukuthi unganyelwa kwenziweni kodwa ngifuna nje ukuba lapha ya. No. Nasebranchini sizokwenza njalo. And sizokwenza imithetho eqinile ngoba sibonile ukuthi uma imithetho ingekho abantu bayakhohlakala. Bese beyibona abanye bebakhulu kunabanye. Ngiyajabula ke ngoba sobuya singasesodwa manje, sibuya nabefundisi bazo zonke inkonzo. So besisonke bazosinikeza intshumayelo, basinikeze inhlonipho, basinikeze konke okudingekayo. Ngoba izwe lingabusisekile ngokuthanda uNkulunkulu alilungi lelo lizwe. Siyajabula futhi ngoba kobe sokukhona amakhosi okuwana akufanele basiwanikeze imithetho yayo azoyishaya lapha abusa khona. Namhlanje ngikutshela indaba impela eyiqiniso. Inkosi ngesithunzi nangokuhlonishwa nangokuripota kwezinto idlulwa kuthiwa abana amakhansela. Ikhansela umuntu oyifanela nami nje ucoshwela kwathiwa ungaba ikhansela, kodwa umtholi usengaphezu kwenkosi. Asukwazi ukuvuma lokho. So sifuna amakhosi amise imithetho njengoba yayikhona kuqala eyayingabhaliwe, sasiyazi ngekhanda. Kwakungewona amaRoma namaDashi, kwakuyase Afrika. Siyayifuna le mithetho. Namhlanje izwe lonakele, abantu bayabulalana, barape ingane, umuntu ubulala nje kungabi indaba zalutho. Hayibo sisizwe sinjani?
sisizwe esinjani umuntu senelungelo nje lokuhlaba umuntu omgwaze ngathi uhlaba inkomo yakhe noma imbuzi kungenzeki lutho futhi uhulumeni kufanele kamondle lo muntu impilo yakhe yonke kodwa isigebengu sokushintsha konke lokho ngifuna nazi kahle kubalulekile ukuthi ukuze siphumelele kulokho sihlangane kanje this unity sikhulume ngezwi elilodwa asikho isidingo sokuthi uma uyikholwa noma ungakholwa kufanele ukuthi kube khona impi phakathi kwenu kufanele ukuthi sonke sihloniphane sibe isizwe esinesithunzi esithandwayo yizwe esizithandayo lesizwe kungabibikho umuntu okuthiwa lo akalutho lo hey utho olukhulu lolu no ilokho esikufunayo isikhathi ke sifikile bakwethu I hope sonke sibhalisile ngoba kuqediwe manje ukubhaliswa ongabhalisanga ngazi ukuthi uyobuyekeleni isikhali sethu sokuvikela isizwe sethu ukuwina lolukhetho ngo 2/3 majority ivoti lethu isikhali sethu yabonga ke angifuni ukuthatha isikhathi eside ngoba ngisho obishop abathathanga isikhathi esingaka bakhulume nje kancane ngakhuluma ke ngidlula obishop ngoba ayikho isikhundla singalenga phezulu kwaBishop ukuba besikhona ngabe ngithi nama ke ngiphendle leso sikhundla ke ngiphathe obishop manje awukwazi ukubaphatha bona basiphethe akufuneki ke ngiphula umthetho ngiyabonga bonga kakhulu ukuthi ngize ngibe lapha eVaal this time around ngijabula kakhulu ukuthi umfundisi wami lokudala ngishumayeza lobeshumayela la kudala ngishumayeza ngisho la eVaal wakwangishumayeza khona la eVaal nakwezinye indawo ngibonga kakhulu umsebenzi awenzayo uyabona uletha into practical ekukholweni ukuthanda abantu abahluphekayo bonga kakhulu yanibonga nonke ngibonge bonke abefundisi abakhona sizophinde sibonane ngoba sonke ngiyabonga baba bonga kakhulu